Ndomi ijazi lamasoka uDlamini News. Lapha ngizobonga iqhawe lapha elabumba lesizwe sakwaZulu esinamandla kangaka ehlula i-AK47 inkosi uShaka Senzakhona. Uhlungwana kaNdaba ohlunge emanxulubeni kwaze kwasa amanxube sebikelana sishaka sishaye kunodumo ehlezi kamenzi ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushanye sathi ushaka ushakwa kuyinkosi yakhe emashobeni ikome ekhala emthonjaneni isizwe sonke siyizwile ukulila yezwa udunjwa ngaseluyengweni yezwa ngumanqengeza ngakwakhali utekula abafazi bakwanomgaphi bebetekula behlezi emlophini bethi ushaka ukubusa kayikubankosi kanti lapho ezawunethezeka khona umlilo othethe kwamjokwane umlilo othethe kwangihwangu oshisa ikhophe eyisedlebe kwaye kwashale isemabedlane kwakungashiwo zona njalo iy'khova bondaba kwakushiwo icoco zamadoda ondaba basibuza kudunjwa kanti ngabe bayibuza kumbodlane ngosulu liyeza liyawukhwezela abantwana ngabadala bodwa bozibalekela udunjwa edwa limthandanisile waye wakha amachibo othukela lapho isilo sacushwe ngombwane khona weza nophungwayo weza nongobizembe obesixhokolo sikabatsha sekandla ayakuphephelisa indlovu ngoba liphendule usibagojela ngale kwekandla lugojela njalo lidla amadodana amadodana obyosi nomangci phezulu eyonqamulela umbango kwanyuswa besikabangi lutho nyuswa bekuyisiqa kubha zisemanxiweni zithi tsheke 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 lindela amajubu ugasana okade kwasali bagasela ugasela unxeba ngakombhekane wagasela uphungashe ngakwabuthelezi wagasela ugambushe emampondweni yathi ejame ngomkhonto phezu komsimvubu namampondo ayesaba lokuyehlela nani bogambushe nani bofaku ningamthinti kodwa uba nimthintile ngoba senithinta uphunga nathinta umageba umxoshe umuntu omusha mxoshele futhi nakhu lapha ngikuthanda khona uthanda uxosha uzwide zalawulanga umuntu abadala baliphuma ngakhona umsingisa abalishona khona umphaqa amahlonjana omabili kuma kwakho umuntu omdala ethuka okusha ulwane helehele emzini yabantu usilwane eduna kwasibandlela ovundle ey'mpundeni zamanzi izinto zonke zomntanami ziyawumukana amanzi ikomo ekhala phezu kwendlu kwantombazi bayibuka ukuhlola kanti ibona abahlolayo yayingasakhali inkomo kwantombazi yayikhala kubo kwabulawayo mbebe kamama ebeletha sihambe yabona abanye abantwana babe bakonina into ethe egolwe kade zamkhonto okuthi kwamalandela yathi kusuke yabaleka yajubalala ugawu bazaluma bazaliphimisa bakhumbula abagabe bezi odaba sebathanjena umgogodlo ingane kantayi abafa begodola bebona umacingwane ngwenyameni wadabela umagaga phezulu iqhude lamvimbela ufe mbaneli kwandaba luyalunzonzobele liyadla libeka ihlake emadolweni yathi isadla esinye yadla esinye yaphinde yadla esinye yadla esinye ithe isadla esinye yadla esinye ibindwe endlovu nkosi ushaka senza khona lapha ngizobonga inkosi udingana kasenza khona uphezulu onyanda umgabadeli owagabadela ikundla kwabula.